Isigayigaya sakhe sinamandla somsakazi yabusekho umzimba Christian radio station kwi-channel yakho eyintandokazi 100.3 la sisho njalo sithi ke umzimba nokweswela biyaguqa ngawo amadolo omabili. Sikhona ke sibuyile ngempela akumnandi kanje kulesi sigayigaya. Mawukuthi ke kade ukude ungakasijoyini joyina nawe mawufuna ukusishayela umqhafazo uzoshayela lapha ku 068 555 1747. Akusemnandi ke kanje sikhona ke njalo ke isihambeli sethu esinaso ke namhlanje bekade ngithembisile ukuthi ke mangabe sibuya naso kusona ke isihlokwana sethu. Kodwa ke ngaphambi kokuthi nje singene ukuthi ke ekutheni asegxileni kwizinto esobe ke sixoxa ngaso, ngiyafisa ukuthi ke ngimnikeze ithuba lokuthi ke akasibingelele nabalaleli bethu bonke. Ngiyanibingelela kakhulu endaweni zonke eradiyweni yethu abusekho ubunzima. Igama lami nguzodwa isibongo kaKhoza, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Siyabonga kakhulu, siyabonga nje uNkulunkulu ke akubusise kakhulu mawethu la. Siyajabula ukuthi ke uthathe nje isikhathi sakho uphinde ke futhi ube nathi la kuso ke sigayigaya lesi sinamandla somsakazo. Mhlambe ke ngaphandle kokuthi ke singene in depth ekutheni yini le esobe ke sixoxa ngayo, sibuka nama experts. Ake sibuke nje kuqala ukuthi ngokukaNkulunkulu nangokwezi kaNkulunkulu masikhuluma ngokuhlangana nangokuhlalisana futhi kwabantu ababili okuwumshado, suke sikhuluma ngalo mangabe ke sixoxa ngomshado, ngoba mhlambe njengabantu singaxoxa izinto, sidiscuss izinto ngendlela yethu mhlawumbe engekho noma ke engagxilanga ezwini likaNkulunkulu. Kodwa ke ngifuna ukusithathe nje usibeke ukuthi ke ngokwezwi likaNkulunkulu mangabe sikhuluma ngomshado suke ke sikhuluma ngento enjani Hlasimbi. Umshado kahle umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu okokuqala. Okay, koqala it's a blessing. Madoda. Mangabe ungavelanga kuNkulunkulu usuke ungesiso yini isibusiso, ngoba ikhona imishado engavelanga kuNkulunkulu. Ake ngenze example. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uyahamba uya kumama uthile ugobele ethile uyawuhambela nje ukufuna bese uyavela ke ngaleyo ndlela. Loyo kanjalo usuke uyisima kanjani? Hayi lo kanjalo usukungesisi isibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngizothi usungesiso isibusiso ngoba uzohamba le mithi inyanga emnike yona iphele nenyanga futhi kwesinye isikhathi akasakwazi uyovuselela kuthothi inyanga sifile. Uyabona ke nje manje bese kuyavuka lokho ukuthi kahle umshado uvela kuNkulunkulu bese bayaxabana kubenzima ke nje manje. Hayi kezwakala, angikudedele uqhubeka uchaze idefinition yomshado ngoba ngibese ngingena nje ngale expect yombuzo engibese ngiwubuza. Yebo bhuti wami. Umshado kahle uyisibusiso esivela nje kuNkulunkulu. Yes. Yabona uNkulunkulu mangabe ezoqala enze umshado, into uNkulunkulu asekwayibhekile kakhulu ukuthi labantu ababili bahlale bese kwenzeka injongo kaNkulunkulu emshadweni. Yes. Unenjongo kaNkulunkulu ngomshado. Ngiyabona ukuthi mhlambe okay nizophumelela empilweni kube mnandi nihlale kahle, kodwa kuNkulunkulu ezulwini kusuke kunenjongo ngomshado. Namuphi umshado kunenjongo ngawo ukuthi ube khona. Yabona injongo kakhulu kaNkulunkulu ngomshado, uNkulunkulu uyakwazi futhi ukushumayela ngomshado. uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisa uIsrayeli ngomshado. Uma ngabe sizobuka izwi lenkosi letholakala lapha kuHosea. Yes. Uma ngabe sizobheka umshado kaHosea. Yes. uHosea waye umprofeti kaNkulunkulu futhi ethembekile kuNkulunkulu, uNkulunkulu emthanda uHosea. Kodwa lesikhathi uHosea sekufanele athole unkosikazi. uNkulunkulu uthi uHosea kayothatha isiphingikazi. Yabo uyabuka ukuthi noHosea wamangala uthi uNkulunkulu ngithembeke kangaka, yini indaba unginika uhlobo njena la nkosikazi. Yes. Ingoba uNkulunkulu wayefuna ukufundisa uIsrayeli. Yes. Ukuthi ke Israyeli bona ukuthi wona kangakanani phambi kwami. Yes. Mangabe sesibuka umshado kaHosea wayunzima kakhulu. uHosea wayehlala ekhala ngaso sonke isikhathi, ekhaliswa unkosikazi wakhe ngoba wayinamadoda amaningi yonke leyo nto leyo. Nezingane uma ngabe sezalwa lapho indlela ezethiwa ngayo amagama, uyabona ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini kulomshado. Hey, ngeke wathinta enye indaba ke manje. Ake siyithathe ke manje sibike esikhathini esiphila kuso njengamanje. Kuyenzeka yini kube khona imshado la khona abantu kukhalwa khona, bekhala khona abantu
bese inhlungwini ngoba mhlambe kusuke ukuthi uNkulunkulu usuke semsebenzini njengoba kwakwenzeka nakuHosea noma nje into kanjalo uyagcina ngoHosea imishado ekumele ukuthi ekhona manje lokulindelekile yile la kungakhalwa khona zingekho khona izinto mhlambe esuke ziyizinkinga. Umshado bhuti wami isikhathi esiningi uyahlaselwa. Uma ngabe sikhuluma ngomshado weqiniso, umshado ovela kuNkulunkulu, usathane uyawuhlasela. Kuyenzeka usathana uhlasela. Yebo, kuyenzeka usathana uhlasela. Omunye uhlaselwa bengakashadi labantu ababili. Usathane abahlasele nje bengakashadi enzela ukuthi bangahlangani. Uma ngabe sekwenzekile kwesinye isikhathi angabahlaseli bengakahlangani. Bahlasele phakathi ke bona emshadweni. Phakathi sebehlangene. Nalapho uNkulunkulu kusuke kuyindlela yokuthi avele kulabantu kubonakale khona bakhe namandla akhe nasemhlabeni ubonakale nje ukuthi uNkulunkulu ukhona sibona ngalabo mama nalo baba mhlawumbe kwesinye isikhathi nangu mama siyambona udlulile ezintweni ezithile simbonile edabula ngoba bakhona abantu abakanjalo kuthiwe nangu mama ukwazile ukubekezela wahlala kuNkulunkulu yize kube nje kwabanje. Yebo injalo ke eminye imishado. Kanti eminye imishado kuthola ukuthi sekumnandi nje phakathi kodwa nebezokutshela ukuthi bangena kanjani. Thola ukuthi ngisho abazalwane babemelene nabo yonke into nje yayinzima kakhulu empilweni yabo bengakashadi. Hayi kuyezwakala angazi noma kusekhona yini futhi okunye ongafisa ukukuthayisela in respect of I definition nokuchaza umshado njengoba ususichazele noma sidlulele phambili. Hayi singadlulela phambili kodwa ke ngizocela ukufunda nje leli verse. Yebo. Genesis 2. Yes. Sizoqala ukufunda nje lapha ku verse 18. Yes. Ukudala kwesifazane. Yes. uNkulunkulu wathi yebo akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngizakumenzela umsizi onjengaye. Ngomenzela umsizi onjengayo. Hayi akugxile kuleyo ndaba. uNkulunkulu mangabe ezokwenzela umsizi ukwenzela umsizi onjengawe. Yes. Kwesinye isikhathi abantu bayamangala athi umuntu unkosikazi wami ukhuluma njalo unkosikazi wami unje kanti kahle lezi zinto zikuye. Abone ngathi unkosikazi unenhliziyo embi kanti inhliziyo embi kuye nakuyicashile kodwa ukhona ukuthi icashi ngoba okunye kuyenzeka uthola ukuthi ama characters awafani. Inhliziyo embi khona kimi njengomkhwenyana. Umahluko ukuthi ingoba mina ngumuntu othulayo ngumuntu ophansi ongakhulumi kanti yena eyakhe inhliziyo nje iyavela ngokusobala ngokucacile. Vesana ayikhulume nje into ayisho noma kwesinye isikhathi into nengayithanda akayithandi noma nekuzondile ukuzondile uyakhombisa wena uyacasha kube ngazathi upretend ukuthi ungathi yonke into ihamba kahle andlutho. Hayi kuyezwakala kodwa nje kufanele uqaphele uNkulunkulu nethi nginika umsizo ofana nawe ngenze ukuthi nawe njalo kodwa njalo provided ukuthi uma lowo muntu umnikwe uNkulunkulu njoba sivezile ukuthi kuyenzeka kwesesikhathi angaveli kuNkulunkulu lowo muntu uthola ukuthi uqhamuka uvele ngokwecebo lesitha noma ngokwamandla esitha ongaveli ecebeni likaNkulunkulu thothi ke ziyashayisana ke ziyagejana ngempela. Okunye ke phela kwenza ukuthi kube kanjalo ukuthi emshadweni ngigcine ningasahleli kahle ngalesikhathi lesi abobhuti bethu sebefuna ukuthatha basuke babuke ngamehlo. Unkosikazi akabukwa ngamehlo kuphela unkosikazi uyakhulekela manje bona babuka ngamehlo ukuthi ume kahle unama hips muhle uhlabelela kahle kodwa ufuna unkosikazi kodwa uthatha umuntu ohlabelelayo uzofika la endlini angabi unkosikazi afika be umhlabelela umculi acule la endlini wena usulindele manje ukuthi uhlonishwe unikezwe izizotha sokuba ubaba la ekhaya kanti wena phela wathandaza wena wafuna umhlabeleli wafuna umhlabeleli ngifuna kunika yena. Hayi kuyezwakala ake singene kwi question yesibili ngoba ngiyabona ukuthi eminye ihambe ihlangana mhlawumbe omunye ke uzothi ngibona kanjani especially kubantu abasuke bebasha abantu abasuka abasha uzothi ngibona kanjani ngempela ukuthi lo muntu uyena ngempela okufanele ukuba ukuthi ngigcina mhlawumbe sekuba umuntu engichitha isikhathi
sami naye size sahlukanise ukufa. Ungakhuluma in respect mhlambe ke kowesilisa noma ke kowesifazane. Mhlambe ke ungarelatha kakhulu nabesifazane ngoba umuntu wesifazane. Kodwa nakuna kowesilisa futhi siyacela bangabe ungakwazi ukuthi ke uphawule kulokho ukuthi ke lama parties abona kanjani ukuthi lo muntu yazi nango kuyena uyena amaqondano uyena umuntu ngempela osecebeni likaNkulunkulu. Yeah. La uma ngabe uzobona unkosikazi wakho. Yiba umuntu ozokhuleka, yiba umuntu okhulekayo. Yeah. Kanti futhi ngaphambi kokuba ukhuleke, mhlambe noma ukhulekiswa abafundisi. Qala wena uhlambuluka inkanungo. Yeah. Ukuthi amehlo akho aboneni. Exactly. Ungathi uyokhuleka nabafundisi bakukhulekisa ukuthi uthole unkosikazi. Kanti wena kunonkosikazi osenhlizweni kunale ntombazana le. Yeah. Ngoba ingozi ezokwenzeka kuzovela le ntombazana. Yeah. Akungabikho okula ekuwe nasenhlizweni yakho. Yeah. Bese ngaleso sikhathi usuza uthi yange right. Bese ukhulekela unkosikazi. Kuleyo expect ngibona kuqhamuka iresponse kumuntu osuke ezobona. Ngeke kubalekela ukuthi omunye kuyenzeka angaboni ngoba abantu ababona isikhathi esiningi mhlawumbe uthothi uzobona ebusuku kusuke kuumuntu isikhathi esiningi vele uNkulunkulu usuke emabele leyo nkonzo ngoba angeke nje ungakaze ngempela ubone lutho wena usuqhamuka nje usuzobona ngoba nakho sekufanele ubone unkosikazi futhi zingakaze zibe khona nezinye izinto oyikhulekelayo ngoba naleyo umkhuleko dinga ube umuntu vele okujwayela ukukhuleka ojwayele vele ukuhlala emthandazweni kuzoba umqansa kabi uqhamuka usuzoqala ukuthandaza usuthandazela unkosikazi ngoba nakho usuthandazela unkosikazi kodwa ungakaze nje uyinike isikhathi sokukhuleka kulabantu vele bona abajwayele nje uzothini ongenzeki kubona ukuthi abone njengoba sengichazile ongaphoka ngalesi siphiwo sokuphiwa yena umisa kanjani kuphi iziphi imuphi umgudu okufanele awulandele ukuze ngempela enze isiqiniseko ukuthi uthathe isinqumo esiright. Lo ongavamisile ukuthi mhlawumbe abe nembono obonayo ngoba bakhona enkonzweni abantu abangenayo imbono kodwa akaza abone lutho nje ukuthi angasho ukuthi uNkulunkulu uthe ibandla ngibona lenza nje ongaboni lutho. Exactly. Kodwa kuthiwa uyakholwa uyahamba exactly ungcwele uhamba ngendlela kaNkulunkulu. Yes. Yena into angabona ngayo impawu akabe nazo impawu noma ukuthi uhlobo lankosikazi engimfunayo unjani athina ama qualities. Yebo ngoba makuukuthi uzovesa nathathe nje kungekho lutho kufanele abe nakho ukuthi unkosikazi mina engimthandayo akabe nokuthi namzwane seyothatha akabe nento ayishoyo ukuthi yabona unkosikazi okuyoba wami lo yofika mhlambe acoshelele lo mthanelo lo awuthatha ayobeka lapha yabona ngoba uthandazile esebukhoneni bikaNkulunkulu wonke amantombazana ayodlula lo mthanelo kungasho ukuthi awucoshe kodwa lo uNkulunkulu ammisele yena uyofika ukuthi nje akacosha umthanela awuthatha ubeke endaweni eright yena ngaleso sikhathi seyabona ukuthi nango wami cha no kuyezwakala ngoba vele noma uchecka ezwini likaNkulunkulu ubuke eBhayibhelini nango omunye lapha kuphuma inceke iyofunela uJakobe umakoti iyomfunela unkosikazi nakho kuficwa lapha uRebecca wabeka nje into eyodwa wathi loyo nje oyofike afika siphuzisa amanzi aphinde futhi aphuzise kanjalo namakameli aphinde futhi nangonjalo aphakele aze asinike ngisho nanendawo yokulala nangempela kwenzeka the very same thing inceke le umyalelo yayikade ke inawo noma ke yayikade ke iwuphethe iwunikeziwe. Genesis 24 verse 14. Genesis 24 verse 14 uyabona ke sivele yathathwa yabekwa ngokusobala. Mhlawumbe ke leyo ke yenzeka ko futhi kakhulu emuntu osentweni osuke ekhuleka njobusho okhulekayo kuNkulunkulu. Mhlawumbe kuyenzeka inomunye ake sibuyeke kulaba mhlawumbe ke ababonayo kuyenzeka inomunye uNkulunkulu amkhombise engazange azakhulekele noma kumele ukuthi kuvela ngoba nakhe esuke ekhulekile kuphela na. Ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho bhuti. Yebo. Kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu amkhombise engazange akhuleke. Yeah. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi amkhombise ubhuti engakaqali nje ukukhuleka. Yes. Izathu sokuthi umkhombisela ukuthi abe ekhuleka kodwa uNkulunkulu wenzela ukuthi angadideki nokuthi mhlawumbe
inhliziyo yakhe ingalokho ifisa kakhulu ngoba yena into esayikhulekela ukuthi inkosi lokho engikhombise kona kuyikho yini. Usehlele emthandazweni sekhulekela lento uthi inkosi lokho kuyikho yini. Kwesinye isikhathi ahamba lokho eyokuhlambuluka kaningi ukuthi ke hayi ngeke ngilokho ngiphupha lokho ngiphupha ubani kulokho emhlambuluka kaningi. Yini indaba uNkulunkulu ufuna ukuthi kuze naye azabe nesiqiniseko sokuthi ngempela lo uyena unkosikazi wami. Kahle kahle uhlobo njalo labantu kusuke kuhlobo uNkulunkulu alithembile nalithanda. Kuba umusa akwenzeki isikhathi esiningi. Kusuke kuyilo muntu uNkulunkulu angafuni ukuthi isitha simgejise. Mhlawumbe omunye ngoba kusuke naye mhlawumbe kunendlela emzimbeni kaKristu contribute ngayo noma uNkulunkulu afuna ukumsebenzisa ngayo. Ngoba uyabona umuntu osuke eyisikhonzi nomuntu osuke esebenze active emsebenzini kaNkulunkulu. Uma eke kwageja ekuthenini kule position ka partner yokugana noma yokugana. Kuba nzima, umunye ukholwa kanzima isitha masike isangena ngoba kulimala kuze kulimale ngisho abantu abalandelayo ngemuva kanjalo nomsebenzi kaNkulunkulu ugcina usufa ugcina usulimala. Mhlawumbe futhi madoda nansi kunezinto eziqubukayo ezimbuzo nje basikhuluma. Ngifuna sibuke ekuthenini isikhathi esiningi lezi zinto sesi attribute kakhulu kubantu besilisa. Sithi akube umuntu wesilisa akakhuleke. Umuntu bangabe ufuna umakoti akakhuleke. Umuntu bangabe ufuna ukuthi especially kule office esikhuluma ngalo lokugana noma ke lomshado. Ngabe wesifazane yena ngoba isikhathi esiningi la endlini lo sibalula kakhulu nje owesilisa. Owesifazane yena ngabe angakwazi yini zisuka nje amadala avela athi nje ake ngikhuleke nami ngikhulekele umkhwenyana noma kufanele ngiqala ukukhuleka kuqala ngoba nakho sekuke kwakhona mhlambe insizwe efikayo kimi noma ke efika kumfundisi ngoba ama procedures ahlukene abantu abawasebenzisayo. Yes, kumfundisi kube kuyima ekhuleka noma uyakwazi nje ukuthi avele alokhuze asukeleke nje akhuleke. Cha, owesifazane akakwazi ukuthi angabesana asukeleke nje akhuleke. Yes. Izathu sokuthi angakwazi ukuthi ngoba akazi ukuthi uNkulunkulu ummisele yini umshado. Manje lokho lo ekhulekela umshado kuzomphazamisa ekukholweni kwakhe. Yebo. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi futhi kumenzela umusa ukuthi abone insizwa ingakasho lutho. Kuyenzeka futhi inkosi imkhombise insizwa ingakazi isho lutho. Bese lokho egijima. Hayi kodwa ngoba esukele wakhuleka. Engakhulekanga. Yabona yena mayihlambuluka lento akahlambuluki ukuthi uNkulunkulu umkhombisa kungazathi umyeni wakhe. Uyahlambuluka nje ukuthi ngiyibona kunento kanje nazi ngiphuphe kwenzeka lokho nalokho ehlambuluka hlambuluka kubona. Yabo ngimswane insizwe sifuna ukuganwa bese bayahlanganisa babona ukuthi hawu ubani wayinamaphupho anje bese insizwe nayo nayikhuleka mase mangabe kuumuntu ombulelwayo naye uzoyibona le ntombazana mekuumuntu ongambulelwa kunempawu azoyibona ukuthi yena vele ufuna unkosikazi nje. Hayi iyezwakala icacile ngendlela eyisimanga. Sasike sabuka ke kwikamela labantu abakhulekayo. Sorry kubantu ababonayo siqale kubantu ababona uNkulunkulu akabanikele vele izambulo zokubona isikhathi esiningi. Bese okwesibili kube labantu abangaboni sathi bona abagxile emkhulekweni kubantu nje abakhulekayo vele abakujwayele ukukhuleka. Kukhona ke lolu hlobo ke ngoba bahlukene phela abantu ebandleni nasemzimbeni kaKristu. Bakhona laba abakhulekayo khona laba nalaba futhi ababonayo. Lona ke Nkosi yami ke ongekho kukho konke ngisho ekukhulekeni ke nje uyayidodela ngisho ukukhuleka uyayidodela ngisho naneyinkonzo zokuzila ukudla kanti futhi noNkulunkulu akamphile ekuthenini abone. Uthini kuleyo muntu loyo ongayiniki isikhathi sokukhuleka noma nje ungakhuleki inhlobo because njoba ngisho ukuthi kuzoba umqansa vele ukuthi ungakaze wakhulekela lutho uqhamuka ukuthi usukhulekela unkosikazi noma ke usukhulekela loyo muntu kusuke kufanele athathe yiphi direction kufanele enze imifico yileso sikhathi sokuthi naye kufanele aganwe manje sokuthi kufanele aganwe phela manje. uNkulunkulu wethu uthi unomusa. Unomusa. uNkulunkulu wethu unomusa. Yeah.
omunye kungenzeka vele ageje futhi uhlobo lalabo bantu isikhathi esiningi kusuke kuyilabo abafuna ukuthatha ngamehlo abo ukuthi baboneni basuke banalento enhlizweni yabo ukuthi ngifuna unkosikazi onje futhi ngifuna loya ngokuhlabelela kanje nje basuke behlishwa yeah isikhathi esiningi bona kuba nalokho kwesinye isikhathi athathe ngaleyo ndlela leyo azothatha ngayo ukuthola ukuthi manje sebeshadile kodwa nje bashade nje mhlambe 3 months sebeyadivorce into efana nalezo iyona leyo mshado ehluphayo kulesikhathi okay imshado le engazange ukuthandazwe ekevesane kwabhekwa nje ukuthi ubani usebenza kahle unjani kwabuka nezitatus kwathiwa udokotela lo yijaji leli hawu asivele sihlangane umshado awuhlanganiswa kanjalo ngoba waze wamuza omunye wathi yini abantu manje bonke abantu abashada usekhamba ngokwama level ngeke ubone nje into ephitheni ukuthi mhlambe nangu umuntu osebenza mhlambe ake ngenze example mhlambe wathi mhlambe ocleanayo kuthiwe mhlambe hawu nangu ushada nothisha noma nodokotela yini isetheke yonke imshado ekhona siyasetheka ya manje uyike ukungena kwesitha yike ukungena kwesitha ngoba uNkulunkulu mekunikeza umbambo lakho akakhethi ukuthi uNkulunkulu into ayibhekile ukuba nihlale kahle phela nje libe nokuthula yeah ukuthi usebenza uNkulunkulu uyazi yena ukuthi lo usebenza kanjani ngoba nabanye kulesikhathi uyabheka ukuthi lo kude kuthiwa ngishade naye uyini usebenzaphi umvangeli kuphela nje uyavangela angeke ngikwazi yabo kanganeso sikhathi seyageja la yakhona kuzobe sekunzima kakhulu ubone ukuthi impilo yakhe ngaleso sikhathi yena izobe isinzima kodwa yamvangeli uNkulunkulu yomnika futhi umsizo right yena ngoba yena azange anqabe icebo likaNkulunkulu kodwa lo unqabile hayi kuyezwakala ake siyithathe ke manje siyibuyise ekuthenini nakho ke sekwenzekileke zonke izinhlelo abantu ke baze bagcina ke sebeyashada sebehleli sibuka ke manje ukuthi ke owesilisa ngokaNkulunkulu iziphi izinto umuntu wesilisa uNkulunkulu alindele ukuthi kufanele asiphathe ngaso siyazi ukuthi isikhathi esiningi emabandleni nasemphakathini siye sakhuluma kakhulu ngokuziphatha kwabantu besifazane nasesintwini nje ukhona lento ekuthiwa makuthiwa mhlambe nangu umakoti uyogana ke kuhlangana nje isididi samakhosikazi abantu abaganile kuthiwa bayayalwa bayanikwa izeluleko zokuthi nje ubehamba nje eyemzini womuntu eyemzini wendoda kufanele ayiphathe kanjani kodwa azibiningi ezabantu besilise ngisho esitwini akuvamisile zibe khona ezabathiwa ke indoda yona isiphatha kanjani kodwa siyabonga ngoba izwi likaNkulunkulu hayi lihlike sisika nhlangothi zombili alisiki inxanye alakhi umuntu oyedwa lakho wesifazane lakho wesilisa lakho ingane lakha nomuntu omdala futhi ngokunjalo kuhlangothi ke labantu besilisa yena yipi indlela kufanele ukuthi ngempela ukulindelekile ukuthi ke aziphathe ngayo ngokwezwi likaNkulunkulu abantu besilisa kahle akukuningi abanikezwe kona ukuthi bayiphathe kanjani emshadweni yingakho iyalo zabo zingabiningi kakhulu kodwa into ebaleke kakhulu kubona uthando abantu besilisa kahle fanele babe nothando emshadweni athande umndeni wakhe amthande unkosikazi wakhe yabona unkosikazi nje nokuthi mhlawumbe unkosikazi usebenza ngaye yena usebenza ngaye amfonele noma athi umfonela kabili nje ngosuku madoda yabona abantu besifazane bayizitshe ezibuthaka yabona lesikhathi lokho emfonela uyalikhombisa uthando uyakhombisa ukuthi kahle unalo uthando lakho uyamkhumbula yabo abantu besifazane vele sithanda lokho nje ukuthi uyabo kuyimvelo kaNkulunkulu sizitsha nje ezibuthaka ingaNkulunkulu athi sizitshe ezibuthaka hayi ke sokala ake sibuye ke futhi ke mhlambe omunye angasho ukuthi nokukhonjisa futhi uthando mhlambe kungahluka komunye nomunye mhlambe uma omunye ngizothini omunye ngathi ukubonisa uthando kumuntu othile yena umuntu wesifazana angafuna ukuboniswa ngendlela ehlukile engefani neyomunye ake ngenze isibonelo mhlawumbe omunye yena ukukhonjisa uthando uzofuna nje ukuthi kube ukukhishwa akakhishwe nje ubaba wasekhaya yothengelwa uyabona nje kuncetshwa yabo into kodwa omunye yena nje uyimele kahle unemali yakhe hleze ekhipha nabangani bakhe
indaba nje yokukhishwa akayiboni kuyinto enkulu, akayiboni kuyinto eyisimangaliso ekhombisa ivalue nothando kuye, yabo leyo nto. Umuntu ke kusimo ke esikanjalo ukuze ke akhondiswe uthando, iziphi ezinye indlela mhlawumbe ongazi balula ukubalekile ukuthi lo wesilisa aqikelele ukuthi ke uyazenza? Njengoba usushilo bhuti wami, uyabona ukukhipha nje umndeni wakho, uphume nomndeni wakho niyojabula ndawana thizeni, noma kuthiwa umzalwane, ukuthi nje uhambe nje nomama wasekhaya mangabe senabantwana noma yabo, nihambe nje nonke niyojabula, impilo emnandi leyo. Impilo emnandi. Umama wasekhaya uzoyijabulela naye, ngoba phela njengoba singabazalwane akukho ukuthi umuntu uzothanda ukuhamba nabangani. Abazalwane isikhathi esiningi abanabo abangani, kodwa banabazalwane abalulekana nabo nabahlala nabo. Ukuthi uzohamba nabangani, yes, akuvamisile. Hayi no, kuyezwakala. Kodwa ke ngimthanda uPaul mayithi ke ethi owesilisa akathande sengathi njengoKristu, uthi njengoKristu ethanda ibandla lakhe. Ngoba mawubuka lapho kuvela uKristu, simbona uKristu enza ama-sacrifices amaningi, edela ukuphila kwakhe, ebekezela, ekhipha ngisho iy'thelo zokubekezela. Kusho ukuthi nala kuhlangothi lo wesilisa akakufunda ukubekezela. Angaveli nje umuntu athi ngoba nakho unkosikazi wami bakithi uyahluleka ukwenza iqanda, uyabona leli elimnandi elithambile, scrambling eggs, uyabona, uvele nje ashaya iqanda lomile, vele athi hawu sengiyamshiya ngiyofuna omunye. Fanele uthande, ufunde nokubekezela. La ahluleka khona, yebo, la buthakathaka khona nahluleka khona, ukwazi unizama indlela nobabili. Makufanele niphume niyomfundisa ngoba ukuthola akakwazi ukupheka. Kodwa hey inkosi yami ave ehlonipha, ave ethobekile, ave enothando. Wena ke uzovele umlahlele ukupheka. Uvele ulande inqayitheka kwezinye izinto futhi. Ohluleka kwezitho ukuthi akadeleli kanje kodwa uyalishaya ibhodi, thothi akayisi kanje. So kufanele ukwazi ukubekezelela. Exactly. Ngoba phela uNkulunkulu uthi la izinto yakhe njengoba nje sesifundile lapha, uthi ngizokunika umsizi. Yabona lesikhathi ulethelwa umsizi, umuntu olethelwa umsizi umuntu osekhathele. Nakade uyiphekela ngoba sekuza umsizi othi kuma kancane. Uthini ngale ka 50-50 ngoba phela manje siphila kwi-constitutional democracy. Section 9 subsection 3 uthi wonke umuntu uyalingana. Akekho umuntu okufanele abandlululwe in respect of gender and so forth and so forth. Uthini ke manje mangabeke kuleli phuzu lika 50-50 mangabe uthi owesilisa phela akakaphumule kokunye. Thina bazalwane asihambi ngo 50-50. Kunjalo. Thina bazalwane nje cha. Asisebenzisa u 50-50. Noma kuthiwa ubaba uyakwazi ukupheka, noma kuthiwa ubaba uyakwazi ukuklina, akayenze leyo nto mzwana ungekho noma nethandi. Noma mayethandi. Hayi ukuthi kuyashintshwa. Hayi ukuthi kuyashintshwa sekunegame la ekhaya. Akunayo igame. Akushintshwana. Ubaba yena noma kuthiwa ukwazi kanjani ukushaya ibhodi, akakayeke adedele unkosikazi, ajabulise ukudla kankosikazi ngoba umsizi wakhe. Ukuthi unkosikazi lesitshulu ushaye ngenye indlela nti ubaba uyakwazeni ukushaya ngempela, akakajabulele lesi adle noma amfundise ngaphambi kokuba aqala umfundisi, ngoba yabona lesikhathi ngithi ngingena nje endlini usuyangifundisa. Hayi phela ngeke vele ufika, fanele ukujwayele mhlambe noma nje kuphela inyanga ezinhlanu noma unyaka, yabo. Kodwa ake ngiqhamuke nami phela ukuthi nami yini le engiyiphethe ekhaya futhi nobaba noma ngabe kuthiwa uyabona ukuthi isobho lintanta phezulu ngoba zincane izinto usathana ngena ngazo. Nekunjani nezothi lingenela ngomnyango usuyangiqala ngokupheka ukuthi hey lokudla okuphekile, uyabona akukho right, akukho right like asipheka kanjena, uyabona lo jeqe lo ufana nowama wami. Exactly. Sekune comparison ke manje ngoba usuyaqhathanisa uma wakho noma odade benu nomuntu unkosikazi. Ngiyamlima kwenza muphi, akusichazeli futhi nalokho kwenza muphi umonakalo uma ubaba njalo ezocomparisha odade wabo nonkosikazi. Mina ekhaya kwangenzeka ukuthi ekhaya kwakuyabona lokho akufanele ngempela kungene emshadweni, ngoba ngaleso sikhathi kwenza ukuthi unkosikazi agcine engasayithandi nefamily. Abone nengabe ibona nje kuba nalento nje okay kanti wenza ngazalwa uyabona nethatha ifamily yakhe ibeka la,
wenza ngazathi manje ifamily isiyini siyumnako wabo unkosikazi ugcina unkosikazi engasayithandi njalo wena uncoma uma wakho umalo kanti fanele ubebezwane umama no makoti manje njalo noloncoma umalo ujeqosha umalo phambi kamakoti myeke nje naye enze bese uzoyithola indlela yokufunda kwesinye isikhathi uyazi umfundise nihleka nje exactly nje uthi uboke uzame le yazi yabona le uzoyithatha futhi ayimukele kahle ngoba enye into omunye umuntu into noma i-right into ayishoyo kodwa uma yisho ngetiming engekho right isikhathi singavumi nemood mhlawumbe ingekho right mhlawumbe okunye nendlela asho ngayo ngoba nendlela yokukhuluma ukuthi siyifunde sikwazi ukukhuluma ngendlela exactly ukuthi nje hawu nina kanti uhluka nawo uxava ujeqe senishadile nje nihluka nawo ujeqe uyabona leyo nto leyo isingishonisa phansi ishonisa phansi hayi kuyezwakala cha siyabonga kakhulu njengamanje ke soke sisithawule inhlaba khefu sithi hulukuqu engomeni bese ke siyabuya no part 2 wethu ke esinawo osukwini namhlanje bese ke siyaqhubeka siyaphothula ingxoxo yethu kumnandi sikhona kusesigayigay sakhe sinamandla esomsakazo qhubeka nje uhlale nathi usithumelele imqhafazo usendele ama SMS usendele ama voice note kumnandi sisekhona abusekho